KZN Tonight podcast igamukini washandwe namhlanje sihleli ohlelweni lwethu olubalekile. Yo ake ngiqale nje ngikhulume ngeindaba ezibalekile lapha sidle mavuso zokuthi ngijabule kakhulu mangithi ngiyadlula nje ngasema bengise hostel. Ngabona insizwe igqoka iskipa esibhala ukuthi KZN Tonight podcast ngabona futhi umzala wakho. Hayi Futhi bayelanda lapha kuwe. no bayilanda lapha kimi insizwa lapha mina ngiyazwana neinsizwa. I always tell people ukuthi la eThekwini ayikho indawo engifila safe ukuyona ukudlula ihostel. Ngile hostel. Yeah, lezi zinye wela ngisaba indawo kodwa nje mangise hostel angihalala ngisho emgwaqweni ngoba ngiyazi ukuthi ngokwenza lutho. Nami ngangahlala hostel yazi. Lapha ngulu shot la kuya mfula lo yangese ubizela imali. Yeah, ngangahlala khona and ngangihlala nomalume kodwa ngihlala ngesikhathi sithi washwa ngixoshwa malume athi emshana akusindawo ukuhlala. Yona ayilungile indawo le yama uzofika la ngaqina ukhakhayi. Ungaba neinkinga kufanele ufike lapha usu decide leso ufuna ukwenza nempilo. Yeah, true. I always tell people ukuthi ehostel ayisekho lento ukuthi kuthiwa kubulawela la into yepolitiki. Ehostel akubangwa izinto ezimbili kubangwa ama deals obugebengu that have gone wrong. Yeah. Nesketi. Oh nabantu sifazana. Ngoba lapha intombi efike hostel suyifike nomuntu mase imshiya lo muntu isehamba nomunye kusuka umsindo. Umsindo. Lo kuthiwa zinhleke futhi ingane zasehostel isikhathi. Ngibona mangidlula lapha. Uphuma ubona ijukujuku la esayidini. Noma ungayibuza baphuma abantu abakhona lapha kule mjodo la ngabo France ndini. Baphuma abantu abahle. Nako Thembalihle. Ukuthi mina baphuma abantu abahle kanjena. Yeah. Cool. Namhlanje sijoinwe the one and only uMaster iSchool sembuzi. Hayi akuthiya kabi. Umuntu nofuna ukubeka kabi uyaliyeka lokho wakho okufundele. Ekhethe lokho okwehlisa isithunzi seyimbuzi. ISchool sika living room. Yabo usakusho njalo nje. Cabanga nje kuna living room onama tiles emandeni. Ngiphumelele ngasho ngathi izinga lami lingaphekwe meya. Mangiyiweya mina. Oh yeah. Ngathi nje ngidlula umeya emandeni. Ngoba yonke imali mina ngithi iza nje yena ibiza la ngemvilophi so ngazi malini. Umuntu omele so ngazi malini. Yazizoboshwa. Uzoboshwa ngemvilophi eyamiza nje ithi ngiyamhlula. Okay, basta siyakomukela kwi KZN Tonight podcast. Mfowethu so sithi uxhila kabanzi kuwena ubani uMaster nama achievements wakho ngoba indoda engawafihla ama achievements wakho. Ngiyaqala ukuba umuntu onganamona Shandu ngiyaqala ukubona umuntu ovanesho nje engenama abantu banomona abantu baningi njengoba ngiphumelele bathi angiyifihli bathi ngishuthi ngiphakeme mangi hayi uphakeme bekubaleke kanje eze shuthi on Shoprite osemandeni lo semolo ngoba abantu basiyazi owakho la Shoprite ngathini bengewona kodwa kuhamba kwamgciso ngoba le ndawo seShoprite amathuna sekhaya so ngayilwela ngagcina sekuthiwa hayi ngoba ke impilo kanje nemali engangiyifulile inkulu ngagcina sengu-owner ke noma ngawu-ononke so oniphathe amathuna aseShoprite ona nje lapho kusho khona umalume konke lapho eFuture Veg ingangimina ngathi hayi sebenzisa le ndawo ke yonke lena eyami. Yazi mangiqala ukwazi ngicabanga ukuthi ungwase Claremont noma kaMashu but ke ngathola lethu kwasemandeni akwazi ukuhlala eClaremont noma kaMashu ngabe ngiqamba manga kaMashu kaMashu angihlalanga kakhulu ngenxa ukuthi yabona lapha gange yonke into yakhona igangile ngagcina ngihamba mina ngahlala eThembalihle 338 days bathi 8 days ngase office ephezulu yebo ngihlala lapho ke mina kwasikhathi sezindlameke wangova ngiqosi kanti unganani wena wazi neziphiso hawu ngimdala phela mina kanti ubuncane nje umuntu ongangihambe nawo wase edlule emhlabeni ngase ngiyabuya ke mina naye wahamba into engekho nje ebhedayo wayeqoqa iskipa ngazo akho fresh cabanga lezi zokhogisa kanjalo ngoba into eyimbala nje ilandela neyafunakala lesikhathi ngoba ngalesi sikhathi imala nje wathiwa yini lena chaza uthi awuchazi kahle umkhonto uyakuhlaba chaza wagcina eshona agcina sengibela ngathi lokho emandeni wasuyabaleka kaMashu wabalekiswa lento yobugebengu ukuthi no la kangixa khona kuyosebenza kwa Trustnet labe ngiphethe khona ka Trustnet ithi befese ngangifesa ngizele Trustnet so kwasekusuka ikhurugwiri ngasowa ka Trustnet ke kade ngiphethe khona ngayo move ngayo Mandeni kodwa kwaSaphi
Kodwa asiyeke lento ukuthi kamasho ugange wonke umuntu ngoba bakhona abantu aba right kamasho baningi. Ngisho isidalwa ngisho umuntu osashona kamasho gange. Ufethune nawe Uganga ngisho abantu abaphilayo idala zokulowo muzi yaganga ayingcene ukuthatha umuntu oseshadile ubaba umuzi zabe zomgangisa kamakhelwane zifike zimkhohluse andi makhelwane. hayi bazwe uzokukhatha nabantu Lalela kamasho akunqeni nonke lithi usawuthi ungene kanjani ebhodweni kwase lokho umuntu akekho owehofa kusawuthi ufike nje isidalwa sathi othi ngibalayo ngathini ngofishi nidlo fish nosawuthi nonke yini ugange yonke into lapha amasho mina into engayibuka khona kodwa ubuqiniso yazi ukuthi ngibuke la edrobheni ngisho inyoni zakhona mina la edrobheni sengabuka angisayiphathi laptop mangihambe la edrobheni makwenzekile ngayiphatha mangehle emotweni ngehla nayo yabo uyibuke nje ikakhulu la kune Curo la isikole esila la ngezansi kwethu abazali ke abafundisa lapha ilaba abanezimali so labo baba manje ubafica babijene kuphola babadala nemikhabe emkhulu Ubaba umdala ufuna nje kuyipholo. Siyasuka lana mase kunjojwe into ke bese kubuka ifootage lapho ubathe baba ngangogwede mandasho ugangela umuthi yamlandela lo baba lo wapi Whatsinduwa balo. Kanti le footage yala niyakhombisa and then bese nitrace nemoto yabo ukuthi imoto leni registered address kama. nayi ibhala Malanda Road futhi ihambe yashona le Isikhathi esiningi ithi ndiba ka M noma ka K noma ka B kuleyo mgwaqo leyo. Master mfethu abantu abaningi bafuna ukwazi ukuthi mhlambe uMaster are you a comedian, motivational speaker or somabhizinisi nje? Ukwenza konke. Noma ukwenza konke no njengengenge yaseThekwini. ngaleko kuphakama CEO we company. ngaleko kuphakama Shandu ngathi ngusomahlaya ngosomabhizinisi njengoba uchaza indaba yezimbuzi Ukwabonala kakhulu kuma videos wakho ukhuluma imbuzi kahle uthi abantu bukhuluma ngama phone uthi nama phone abizayo abantu abathi ma iPhone is iPhone yes ingabe bathenga imbuzi ngoba imbuzi yazala. angithi manje lokho ngikuthathela ukuthi uyenzeka Shandu ngibone wena uphethe iPhone iPhone iu13000 ama 21000 ama iPhone abiza kodwa mangithi ngiyawulandela umlando kakini akahlawuliwe and engahlawuliwe nje lokho ethena ubaba ongangihlawulanga ngoba usenawo amandla yokuthenga okuthenga iPhone waye ngagcina umuntu wesibongo sakho kaShandu bebanga koShandu ngakubo ethi ngicela uyongihlawulela ekhaya ulamlela ubaba wakho nje obebizwa ngosikhotheni ngaphela ubaba wakhe uthiwa ingane osikhotheni ubaba wakho nosikhotheni njalo makudla unyama yenkomo kini kuyavuka lokho ngoba kunenkomo ekolitwa kini uyadla kho usikhotheni uyadla kho usikhotheni hey kusalo sikhotheni bayakhipha isisayidi wabo khipha ngishitshwele so awukwazi ukuphatha into engaka uneyinkinga ezingaka fana ukubukisisa lokho into ongekhona ukuyenza njoba ngiyathi kana awukwazi ukudla upelepele egcekeni ungasebenzi upelepele ufuna inhliziyo wona ukudla ukuthenga uthini umuntu lokho awukwazi nokuyenyangeni uyohlola wena usebenzi makuphuma imbuzi uzobe uthini like how kuthiwa kufuneka lembuzi asikezwanga ngoba ungasebenzi uhlela amaphupho like how uzoxabana abantu abasebenzayo kuthiwa ubuyapi uyohlolelani ungasebenzi uzube nesibindi uthi impela ngiyahamba ngiyakuya kuShandu ngiyakushanda impela uyapi kuShandu ungasebenzi mase kuphuma izinto ezifana edinga manje wenze njani Uzochazela umndeni. Phela umndeni ukuhlangana kanje. Uyaphi ungasebenzi? Cha, uma ungasebenzi uyathula futhi ngisho kuthiwa ubhuti omdala ke Shandu ungasebenzi ubhuti omdala la ekhaya uma uthunywa emsamo uthunywa abasebenzayo uyafunzwa amagama ungasebenzi. Awu. Serious? Uyatshala ufuthi ibreadwinner le lakini encane lithi thani. Bhuti shono sibongela ingane umsebenzi eziwutholile sicela nemendo la ekhaya ukuthi ngaleli ishumi lami ngiphinde ngicela ukuthi musu uthi nawe uzezama ubona igap ufuna ukufaka hayi sicela nemsebenzi khayiswa bhuti ashonga ukuthi bhuti musukonto eyingane ngithe thana umshado uthi ucela umsebenzi bena mhlawumbe uliphethe ishumi hayi ngalezi ilwane ngalamajuba la ukhipha inkukhu ngamajuba kade uphethe ishumi musu seloption ngani phela amajuba kuhloniphisa inkukhu ngithi kuthiwa amajuba ulimi lakho ngalamajuba sithi musu kade uphethe ishumi lakho nawe ulitholile uthole khona ngaleli ishumi lami namhlanje ngisafuna ukubheba ugwayi thiwa bhuti musu kuntoza sosizela uphoxa khona imbuzi thiwa imbuzi siba nje umshana imbuzi sokulungile
konke ongakwazi ukuthi ungasebenzi. Kodwa ke vele lokushini kwenzeka izinto eziningi. Hey, kunzima mfethu, kunzima kakhulu mangasebenza. But we master wena ke kunalento ukuthi angizwe abantu nje abafana nawo abano 11 room. Abaphumelele empilweni. Izingazange ngubone kodwa ke mavusa No, ukhona 11 room usewangu. Ngiwakhile uma nje qedwe yonke into kahle kahle sikusela kancane kusela amakhamera namakhamera ngwabala njengemithrelo awukwazi ukuqeda ungamakhamera engekho because angikholelwa nje sizicebo thina fanele kulahle into sibuza amakhelwane sikhulumisana ngithi fanele check amakhamera ukwenzakalini igcina ungekho hayi so amakhelwane ngicela ukubuza lezi inkomo ngoba kugcwele ubulongo lagcina nazaka bani inkomo fanele check amakhamera yonke into niyazwa thaswanda ngomakhelwane. Ukholelwa ukuthi makholana ngoba nakho u-rich. No, isikhathi nje ngibhizi empilweni. Ungcono nongenze lutho nesikhathi sokumemeza. Sibhizi empilweni. Mina nasikhathi sokuxoxa vele ngihleze ngibhizi nje. Indawo engirana ziningi kakhulu. Kusho ukuthi kahle ukhuluma kulento esho baba udokotela ukuthi uma ungasebenzi ubonakala kwenza ucansi olude vela ayikho into ecala. Awubhizi ngalutho. Awubhizi ngalutho. Thina sibhizi. Manje awusabi into abantu bayoduthwele. Abantu ngoba phela isikhathi ningabantu abakha izindlu njengani kuyakuthiwa bathwele wena akawusabi into abantu bawuthwele akulula ngoba abantu yonke lemisebenzi engeke ngayibala bayibonile ngiyenza shutha ngithwele ngoba konke ngikwenzile phambi kwabo bebuka behleka phatha ka Transnet wabuya akasathi ngaphatha Transnet ngasuka Transnet ngasebenza kwaSaphi kwiPipe and Paper eMandeni ngasuka kwaSaphi ngayosebenza eNyoni police station ngomphathi wamaphoyisa so mangisuka epolice station nakhona hayi ukuthi ngihamba ngixoshwe ngoba kuthi chief nje ngiyayiyekela kahle ngayiyekela emaphoyiseni ngoba uthi imali ayikho incane ngihamba ngayofundisa ngoba uthisha eMsentini Primary School kwaNongoma ayi nayo lento ayine blue exen ngayisho nje ngathi ayisangihambeli kahle ngasa 2 years ngasuka kuba uthisha ngayosebenza kwaPepsel yoseplaza eMandeni phezulu yakukhumbula ngithi uqale Transnet wase Pepsel ngisuke eTransnet ngakaSaphi ngasuka kaSaphi ngabe emaphoyiseni ngasuka emaphoyiseni ngayothisha ngasuka ukuthisha ngakaPepsel kanti ngwaphephu nje vele kunezifundo zobudokotela ngasuka khona sengibhekeke phi eStenga Hospital sengiyophatha odokotela lapho mhlawumbe uyakhula sibe ngiphathe lapho mengaqamba amandla ngiphathe 3 years ngiphathe 3 years kanti ngiphatha ubodokotela ngudokotela nje vele nginobizo lento kube inyanga yabo ukusiza abantu ngoba ngizale nje ngifumbethe ngasiza abantu usho ngisiza abantu ngaba nento usho yabona bengenisa idalwa ngabizwe emizini esondelene usho ungaphambanisa idalwa usuke ngathatha idalwa zangapha ngayifaka ngapha udokotela njalo kodwa ufundukisa idalwa emzini abantu ngudokotela ubizo sela ngihlwitha asafuni ngisebenze lo msebenzi lo kubodokotela izinto ziyahlwitha kuthiwa wena ubizelo lapha wena ngithi ngangena ngathi ngumuntu ogeza emfuleni ngithi ngiyogeza nje ngangena phansi ngavuka sengivuka kwe ndawo le kumoza eNyimbane inyembane eseMozambique nje yes ngavumoliswa izikhwama kanje ngathatha izikhwama kanje engazazi izikhwama kwafika ithi ikhoma zekhehla lelala zalo omkhulu wakho hamba osebenza ngithe ngisathukile ngathi kanti kuthi nje kusoni ukuthi ngavuka khona emsunduze khona kwaSithebe ngasebenza abantu lo into engeke ngaphamisa idalo kwangibizwa ngathatha idalo zangapha ngayifaka ngapha ngathatha zangapha ngayifaka ngapha nganganaka futhi ngoba aboye lokushini magceba emagethi andawonye lokushini bese kuba mitha la amanzi akhelene ngimlapho ke mina khathi ngingena izidalo lezinye ziyajabula lezonke negweleni lezi zisokola kanti la kunezimoto la lezi idalo ngifaka lapha ayikwazi nakudriver zabulala imoto zakulomusa kubulala ezangapha zafika ngapha zahlupheka sathi zakhishwa izisa sithola ukuthi spinach lesasingelona isaladi yabona nje kanti ngilapho nje ngisadidekile ngafonelwa ubaba ube inkosi inkosi eMangethe eMacambini kubaba uMcambi wangikhalela ngangiqala ukubula uMcambi inyembe igcwele amehlo manje ukhuluma ngenkosi inkosi yes nazi ngeke ngiqamba manga ushembe nazi ngeke nje ngize ngiqamba manga kahle izalena kwakufanele beyilunga elinye leqembu lepolitiki cha inkosi uMcambi yayihlengezela inyembezi yathi ifuna umbona lokho ithi mina ngitshe mhlawumbe umuntu ofuna ungisekela indawo yabo njengoba umuntu ofuyile yathi
njengomuntu ongaphiwa ngikhuluma akazi ukukhuluma nomcambi akakwazi ukukhuluma nje wathi uyacela ukuthi ngobuthathu ubukhosi Hayi. nazi ngeke ngiqamba manga Inkosi ngiyakhele. Inkosi ngiyakhele. yebo wangicela umcambi ngaqala ngathi ukugoloza kodwa ngenxa ama-email akhe ngagcina ngizehlisa Ngikuthumela ama-email. lapho yangibona khona ngibona e-Total Garage Kuphi ngidlo? e-Total Garage le Mupho eMandeni ingibamba njalo ngikhuluma nompanzu osizo lwethu funeral service ngishona esinye isalukwasa ngasekhaya wafana umcambi wehle wabamba ikhanda ngingangixothi wenzani wafana ukugumula umqhele phambi kwabantu wafika uhloma kumina Wathatha umqhele lokho. wathi ngisakhuluma lutho suyinkosi yamacambi Serious. ngabe inkosi ke njoba manje ngoba ngiyinkosi sengiyinkosi ngiyinkosi ngithe ngithatha ubukhosi sengiphethe kahle ubukhosi kwavuka umona komdlalosa ume lo waseMandeni kwavuka umona manje naye uyabona ukuthi lento okuphatha kumfana kuyena wathi Mdletshe ngenzela umusa thatha umeya nakhona ngagoloza wathumela o-MM sebephethe umgaqo lo wayenikwe yona mhla eshuthu lo lenga wayemeya Yazi wena mas. mina ngumuntu nje wenhlahla Yazi mas uyangidisarma suka mina suka ngimncane vele mina lento yokuhlupheka asingize ngibe bengiyibuka nje koShante yabo bekhula bengiyazi emzini yangasekhaya yabo bengaze yafikela kumina Ushadu be-case. sengisho mina uThuruma ngwazi akaze ngize Ushuthi wazi nje lento ezwe emalokishini lokubanga labo forum abakhona. akaze indle ngemuva ngiyazi ukuthi indle sithi enye indlu uthi indle yakho isithwa enye indlu angikwazi lokho Ungena futhi. umuntu oma passage nje suka ngimncane umuntu oma passage nje njoba ngino level Namabalcony. ngiphumelele empilweni hayi ngoba ngichoma mhlawumbe angichomi nami isikhathi Yeah. isikhathi angichomi Manje la embuzini wenzani la embuzini? embuzini angithi ngifike ngiode uyazi ukuthi weShando imbuzi eziwu4 zu20 ngonyaka investment leyo Okay. ngakubamba imbuzi zala kabili ngonyaka futhi imiyodwa iwu5 Ezinye zala ka3. yes uma unenhlahla kuya ngomsamo wakho abanye bashawa imsamo yabo So njoba sila nemsamo ayifani njani? yes njoba ngifake iringi ngafake lutho kodwa umuntu uyabuka hayi lo mhlawumbe ushadile wena engithi mana ushadele ushadele lento emsamuke owami umsamo uthi mina ngangiphi isho ngishadile ekashande ishadile ngithi futhi umsamo wakhe komuntu lahlo umsamo uwazi washaya step abantu bezodlula kwakho awakuzaphi Wayekhona uMavusa angishaya ngestep. abantu bezodla ukudla kwakho Shando Shando mana Shando kodwa abantu bezodla ukudla kwakho wena ushaya step No, phela ayithi usukwenza i-white paper. ushaya kanjani umshado ustep Ngashadile kodwa asiyifaki lento. Yeah. mina nginyanya ukushaya step mina okushada nje ukuthi nje ngifuna ukushaya step Kwavele bayindoda ufuna uhamba abantu bezindleko zami Oh, wena into enza ukuthi ungaganwa ukuba Step. ngona step. nokudla Awufuni unika abantu ukudla. cha bakwethu Ibanga lokho nje nabantu. no angifuni akube yibona abazoshayela mina step beke ngabani khona ukuthi umshado wapha umothele ebusuku No, basta siyabonga kakhulu mfowethu and kuhleze kumnandi kwintokozo kuba nawe. But enye izinto engifuna ukuyazi ukuthi kuyi-comedy space. Ubukhule ubukela kubani because ngiyabona njengamanje uhamba kakhulu ngemawela Chesterfield. Wena personally ukhule ubukela kubani nanokuthi comedy yakho ungayiqhathanisa nekabani ngoba manje ngiyibuka ngithi ahamba lapha kuba budokotela. awudodedwa manje ubukela kumina Unganani phela mina i-comedy mfoka Shando ngikhule ngiyibukela kubaba wakho? ubaba ubekela no-comedian but ube nezinkulumo nje ehlekisayo Okay. kahle kahle ubaba wayehlekisa noma wagcina esehlekisa sonke egcekeni sikhule nje somndeni ubaba unama-jokes yabona iyona role model yami ubaba uthi ubaba umedlule emhlabeni ngabuka isizungu ekhaya ukuthi sekuzoba nesizungu lomndeni angibo ubaba angibo ubaba kuzokufudumala lomndeni namanje ngisahleli lapha ngisowubaba kumele ubaba Asasebenza nje manje. ukusebenza Asatohoza manje. ukutokoza kumuntu Cha ngikhuluma nje nje ukuthi itoho lakho lisokuyini manje. Suku itoho iwona amahlaya ahlala. nezimbuzi nemaster painting Okay. Awucabanga ukubuyela eTransnet ngenxa yamasente khona ukuthi khona udedela abanye ngoba nakhona ngangishawa imali ayivesi incane
So angikwazi kubuyela emuva ongenani ngasungula eyami inkaphane engaphekwa Trustnet. Okay, I know. Master Ngisize nina abantu bakandlwana. Kodwa ngeke ngisakwazi ukuthi sengaphatha iskhaftini. Ngeke ngisakwazi sangihlula iskhaftini mfasha. Ngithi ngiyasivula ubhontshisi ngithi hawu uphuthu lodwa. Usuyabila. Kanti ungapha. Yabona uma ungadala ukusebenza ubhontshisi usunamathele esivalweni ngaba sekuphuthu lodwa kufanele ngibuyisele kahle mase ngiyaqongqotha abantu loqongqotha iskhaftini isiqongqothe kuwe awudalela ukusebenza ngikhaya ngithi ingekho insimbi ngiyephezulu yini ngangadalelwa shunqa nje ngangadalelwa imali encane engaphansi ka 80,000 ngenyanga angiboni sengayimukela baningi bengifuna ngapha nangapha isho amaphoyisa into bengincenga ngibuya khona nje amaphoyisa athi ngine meeting enkulu bengicela ukuthi bengizoba umphathi ngoba ubeyade phethe khona abaseshu umashima nakasekho usephethe baby bacela ngizophatha ngathi mina malini bantshela indaba 30,000 ngathi hawu Jesu wema ingane yami phaleyo nayidayisela izinkukhu inze leyo mali ngeinkukhu. Hey master, awuthole lo msebenzi nathi usiqasha ngoba ngiyabona ngathi iningi mali lapha. Mina ngoba ngilashanda ngilindelela ama-7 mina nginamona ke mina. Nifake manje. Ngiyazi vele sekukhulekile kunegama elithi Jesu ufike kuseni ndoda amadoda fanele libe kuwe. uJesu la usefikile kuwe. Akulahlambele ngokufela. Une-CV yakho le-CV kuma before ngihambe. Khuleka umatric mina ngiqhumene nabantu abaningi khuleka umatric. Khalingisela abafuna ama-CV abantu mase bedakiwe. Kunjalo. Esefuna ukubukisa ngawe isinqelezeni sakhe esebukisa ngawe. Khona enye insizwa esebenza nomfowethu. Futhi nayo yasho njalo ingane kanti ngempela zifakile lapha emsebenzini ingane. Base ziyaqashwa. Kuthiwa kwangasadleki kahle ngoba manje lezi ngane zabothi akusimpathi. Akaphethe. Bahle yabona labo mama basebenza ema-office kahulumeni abadelelayo nabo masipala bahle bamthume esitolo. Sisipambele drink lapho. Yena lo uphethe. Afike lapha mhlawumbe bavele bathi angathenga ikhokha abuyene ekhulu. Lo khanda khulu ikhanda khulu mala kanti lapha yabona. Bana igolise Childish. shiye phansi umsebenzi. Sikuthuma isprite ubuyele ekhokho childish. So grow up dude. Embhalele. Siyabonga kakhulu mfethu. Siyabonga kakhulu. And sikufisela konke okuhle kuyi-career yakho as well. Singathi unalokhu khulile nje kulomkhakha silokhu sikubonile nathi siyathokoza mfowethu. Nani ngibize nje into kulingibiza imbeni ngibize noma sekuhlwile phela mama ngibize mina yabo angikwazi phela ukuze eThekwini ngivale ngihambe nje ephela eThekwini phela kunendawo ezinhle kabe eThekwini njengobhatha wedi yabo nje usungibize mina kabha usuyangena ebhatha uthi umkhaya yabo lento lelo umkhaya ngisakwazi hawo ngayo indaba andiyazi ubani manje umkhaya wakho sekubona usubizo phela senisekheshini lapha senabingelelana phela uma ugibele ebhatha ikheshe ngale phezulu kunale cash. ake Mina akuyazi. Shandu musu kuzenza ingane No, hayi mina akuzazi lezi zinto. ake wazi kephi wazi kephi ake umuntu asuke emandeni eCambridge esokuthi kanjeni sonke ikheshi siyalazi kwase kunendawo ejevuliwe ngala Kukhona. ekhona muse bhathasi ngalo komgaqo bayibiza ngani Joslove bathi ama 2K Kwenziwani ke khona? nakho umsebenzi ofanayo iyona inyama ngaphakathi phela siyaxhasa la kufanele kube stage umuntu nemali uphumelele empilweni inyama ngaphakathi akufuneke empilweni Shandu uNkulunkulu kuphila imali ngithi phinda nawe udedele imali kwabanye abantu bemsebenzi osomabhizinisi abancane osomabhizinisi bayimende laba Babona. laba basengelelele baxhasa. yes ingakho ukuthi mina kufanele sithina baxhasi nje uyitshele nje ukuthi u50 ulahlekile yani uyalahleka nje imali yani kuyenzeka imali lahleke nawe ungena nje uthi hayi ngilahlekelo 50 rand Bokungena ephatha wethu. hayi phela ungeniphindele nawe usu No destroy mina ngazi lokhu wathi inhlongo sama ngaze ngene ephatha wethu. Angazi nje. ole yala Ayikho nje ngangena. Phela mina ngithi uyethiwa ibadla beyiphika indla beyiphika ngulube phela le. yebo akekho umuntu yokhola uyayidla ngolubo kodwa manje uyayiphika ethi ayihlanzekile oyina yonke into engahlanzekile iyona emnandi emhlabeni uyonake lokho yonke kuthiwa oyina nokuthi nezitayela ethu ezinje izona eziright itayela ethu into ebizwa kabi nje yona emnandi emhlabeni onaka konke lokho Notshwala konke. notshwala kumnandi notshwala ngiyabo
akabe asifuni Basta ke. hamba mfethu Siyabonga, siyathokoza mfethu. siyathokoza